Abebe ngifuna ungiphelezele lapha nje intombi yami. Hayi kahle, hayi kahle, unantombi wena, hayi. Hayi bo mfethu sobani. Uyayibona lento engiyibonayo mhlawumbe ngiyibona ngedwa. Hayi bo ngeke mfethu. Ifoni. Ubonani? Ifoni. Ifoni. Hey. Hayi, hayi. Okay, ya soyisherisha le phone mfethu. Awungeke mfana awungeke. Ngathi ngiyibone kuqala. Ngathi ngiyibone kuqala. Ukuthi uyibone kuqala phela akusho ukuthi singayisherisha. Awungeke mina ngiyibone kuqala. Hayi ngeke phela, ngeke, ngeke. Waba nobunja bathi usherisha le phone. Ngeke phela, awu ngeke. Ngeke Okay, ngize yes, kube Siyasherisha. kube neyethu noma sidayisa. Hayi ngeke sidayise izobe esowuthule phone. Hayi inhle ayibo. Yes, sambeni. Sihamba. Mfethu, uma le foni yakho, ufuna ukusanda amavidiyo. Ithi ngibheke. Angiboni cabanga. He, boy boy, sekakeni bro wami. Uzochaza uthini ekhaya? Ngizothi ngizo angazi, angazi, angazi. He, yazi ukuthini mina sengicabangile. Yazi senze njani? Samsoyibheka le foni yakho. Imama sithi siyayibheka soyiqala nje. Qala indlela esiqale ngayo mfethu ungena. Imali. Okay, singenile. Kudlula abantu emgwaqeni. Uma uthi iqatha emgwaqeni, ucathi ungathola ifoni nesikhathini samanje. Mfethu wazi ngani mhlawumbe ipharithe. Ey, thathe le phone. Hayi, ya uqinisile. Kodwa ethu lahla le scrapper sakho, sikhohlwa yisona. Samse kuma samse kuma bese imchazela bhani ukuthi cela kuthengele ifoni entsha. Uthe umana if ngiyayiluza leyo phone. It's gonna whoop my ass. Sekakeni bro wami, but same sozama mfethu. Ayikho ehlula ukuzama. You're right. Waza phela. Okay. Shit. Ingadi nonqoba nasafika ingane-ke naye manje eyi. We kanti wena Kahle, ya unjani? ngiyaphila. Nami ngiyaphila. Yazi ngifuna ukutshela wona. Njengani? Yazi khona umuntu ongitshelile into ekade uyenza izolo. Yini leyo? Uzothi wagana nomunye umfana. Uhlanganaphi wena phela ngoba kade sahlukana mina nawe impilo yami manje mina mina engithathele iy'nqumo manje. Vele nje yazi kade sahlukana vele. Manje Okay, ngizele la uzocela imali yami. yiphi imali? Le ngikunikeza yona. Wanginika imali wena nini? Ekade ngikunikeza imali mina. Akade ngispende nayo imali mina. Ngakucela mina leyo mali. Eh, Ngakucela mina. eh ungicela. Ngingakuceli mina leyo mali wawungipha mina leya mali leya. Kodwa uyithathelani pho? Wangipha phela umuntu mekupha kumele angimele uyithathe leyo nto. Ngiyazi ukuthi kumele uyithathe vele. Kodwa ngiyayicela imali, ngeke uze uyithole ke leyo mali. Yabo mina ngeke ngize nginike leyo mali ngoba wena awungipha leyo mali. Eh, ngeke ngikuphe ngoba ngisakuthanda, uma ngisakuthanda. Ayi angazi-ke bhuti abantu. Ngiyacela imali yami ngoba bese ngiyifuna zoba ngingasathandi. Hayi bo angazi phela mina nginike leyo mali mina kukweleta imali mina awangipha leyo mali ayibo. Eh, nase ngiyacela-ke manje. Ziningi kabi izinto ekumele ngizenze. Mina ngihlala nezinto okumele uzenze wena. Ayibo ziningi, ngiyacela imali yami. Hayi angazi-ke bhuti abantu futhi cela uhambe la. Angifuni, hawu. Hayi shuthi uzohamba mina-ke. Unendaba phela. Ha. Nobuhle. Nobuhle ngiyakubiza. Uthuleleni? Yini? Kade nginonqobani. Ungitshela ukuthi lokhu umbuza ngami indaba. Vele ngimbuzile ngawe. Ngibuza ngalolu daba loluya loluya izolo. Lodwa siyikhulume nje yadlula. Kumina bingakadluli. Okay, yazini ngoba lifuna iqiniso uzokutshelana namhlanje iqiniso. Kuyoba kuhle. Ngisasebenza umsebenzi uphelile. Ini? Ngisasebenza. Pho ungangitsheli ngani pho? Ngisaba uzohlukana nami. Mm, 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 mm. Manje awusho uzohlukana nami. Cha ngeke ngihlukane nawe. Shosho. Kuyoba kuhle uma unjalo. Pho ungangitsheli ngani? Bese ngishilo nje bese uzohlukana nami. Sonke lesikhathi ngaze ungiqambela amanga. Qambe ngomngani wakho pho. Eyi bengamele ngenze leyo nto le ngishilo. Uyayazi yona lonto? Akayazi. Shuthi umfisela amabhadi kahle kahle. Awukodwa igama lakhe ngilishongo ukuthi uba nje. Angilishongo, even nesithombe akukhombisanga futhi. Kwaze kwanzima. Yezwa, kwaze kwanzima. Ngiyacela, ngicela ukuthi ungatsheli umuntu ngale nto le, usho umngane wakho. Ngizobona. Ungathi uzobona, ngiyacela ungatsheli umuntu. Wena thandi nje ke uzumtshela umngane wakho. Anginaso kodwa isiqiniseko. Ngizobona. Yazini, athi vele ngihambe kahle kahle. Uyaphi manje? Hlangana lapho nithi ngiyaphi. Sala uzibone la. Hey Wandile, Sure mfethu. uyibukile igame yaMadrid neBarcelona? Ya ngibukile. Yini yini? Madrid Iwine ngoba? ngo-2-0. Kore bani ba? uBellingham noMbappe. And abafana sebenza ngengozi manje, kufanele sibagade kule game ezayo. Hey. Mfethu akupressa la pressa lana. Hey mfethu, musungitshatshe ngazi le game mina. We ngathi uhlukana nalo. Hayi bo. Eh sawubona mfethu. Yebo mfethu. Eh mfethu bengisafuna usishiye la nobaba. Okay. Mfethu bengisafuna mfethu sidayise le foni. Hayi ngeke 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 ukwazi udayisa le foni ngeke ukwazi ngeke ukwazi. Ke mfethu ungibole ifoni safuna ukuthatha inamba kula bajiki. Ima ngiqede la. Ya ya mina. Ona mfethu. Lo mfana ngabe ufuna ukuyenzani foni? Hawu yini uright? Kwangathi udangele nje. Cha angikho right. Indaba sekwenzakaleni? Uze mfethu. Wenzeni? Asasebenzi. Wema. Yenzeke nini ke leyo nto? Ey'nsukwini. Yo, into ebuhlungu kanje. Manje nizophilisana kanjani? Angazi. Manje wena nje usezoqhubeka naye. Obvious phela zoqhubeka naye. Nizophila kanjani nihlala endlini eyodwa? Nizodlani? Wakhona nje uzoya kanjani kwi-shopping? Mfethu i-shopping mfethu anginendaba nayo mina. Phela uma intombazane kumele uye shopping every week mami. Wena thola nje umfana onemali nje, usamuhle kabi futhi usamncane nje wena. Okay, wena uyanini nikuyoshop? Ha, Yaqala inkinga. kodwa phela wena umuhle kabi nje wena mami, usukhohliswe lo hamba nje wena mami uyitholele umfana okahle onemali osebenzayo, ushiye lento le, shiya nje phansi. Engikwazi. Indaba ayisesebenzi, akasesebenzi. Ayikho into ezokwenzela yona. Hayi bo. Ayisebenzi uzokunika uzokunikani, uzokunika uthando nje kuphela. Eh, ulona. Uthanda kuyona imali. Okay, usunhlele endlini uyakuthanda uzodlani mami? Uzodlani, uzophila kanjani? Shiya phansi, baningi abafana la ngaphandle abasebenzayo abanemali abazokwazi ukondla kahle. Ngizobona yazi. Ayikho into ozoyibona nje mina, i-fact le ngitshela yona. Mina ngabe uyayithatha lento engishoyo. Wena nje lo angiboni nje ukuthi usenomsebenzi la kuwena. Cha uyeke nje, myeke phansi, myeke phansi nje. Eqhubeke nempilo yakhe, ume beyiphara beyiphara okwakhe. Umsebenzi awusekho mami, phuma kuyena. Iphara. Eh, cha bengaminile kanjalo yezo. Kodwa yabo phuma kuyena nje mami, phuma kuyena. Ya, ngiyaphuma kuyena yazi. Ya, kusema ngithi shwina ke la ngiyabuya yazi. Okay. Sibonana around. Yefethu eshaya ngopopo. Uphi uPop? Nakhu popo. Uma lapho pose lapho. Awunalutho popo wakho mfethu. Onalutho mfethu. Shaye ibhayisikili lapho. Mnandi kanje, uthathe lo pop. Ukizolo mfethu ngawudla ungekho. Awu, izolo. Awubeke efrijini. Kodwa ukuthi anginankinga. Uyamazi mfana lo oza manje la, lo ojayisa. Yamandla inhlezi idlula sekayisela. Sanibonani bafethu. Sure. Sure mfethu. Hey, Ngisadayisa ngefoni. Hayi mina ngirathi nangu bafa. hey, hey inhle nale foni yakho iwumalini? Ayiphethe iwu-350 mfethu. Awu ngeke ibiza kanje. Hayi mi mfethu. Hey. Hayi phela nani ngincengi phela nani ukuthi phela ukuthi phela ney'mali zenu manje ngicela zoncenga ebusuku Ala fuseka Hamba fuseki. Mfana. Bese qedile ufaka inamba lapha. Hehe yazi ngibalile iqedile. Ngixothe kubona ukuthi ubuyidayisa le foni. Wedayisephi ifoni mfethu? He nomjita mfethu. Eh nawe mfethu vedeni uzokhuluma imisangano mfethu. Awu mfethu, awu mfethu, awu mfethu. Awe. Awu mfethu ngitshelani mfethu, ngitshelani. Ngifunela ngidayisa le foni. Awu mfethu ngicela Uyibamba kahle ifoni. Thube uthube uyakushaya. Wena uthini? Awu mina Phinde wena lo. Ngiyabona, ngiyabona.